uSolomoni ekuhlakanipheni kwakhe wabhala uMshumayeli 2 uverse 24 akukho okuhle kumuntu kunalokhu kokuba adle aphuze abonise umphefumulo wakhe okuhle emshikashikeni wakhe kepha nalokho ngakubona ukuthi kuvela esandleni sikaNkulunkulu abampofu kumele bakhuthazwe emsebenzini uNkulunkulu abanike wona ukuba bawenze nanokuthi bakwazi ukwenza konke isandla sabo esifinyelela ukukwenza ngokungathi kukuyo inkosi noma kunjalo abampofu kumele bakhuthazwe ukuba baqhubekele phambili bengasizwa ukuthola ukudla okwanele usuku noma ukwazi ukuphila nje uNkulunkulu unguNkulunkulu wesandiso kanye nokuthuthuka akafuni ukubona sihlale sifana ufuna siphume ngaphansi kwejoka lobumba bese sihamba esithembisweni sakhe sempilo echichimayo uyakulangazelela ukuguquka kwezimpilo zethu siye ngokuya sifana naye siguqulwa sisuswa kwenye inkazimulo kuya kwenye uma siphendukela kuye ngezinhliziyo eziphelele futhi uma sizibophezela ukuhamba ngendlela zakhe lokho kuyosiholela entsimini esendleleni yesivuno esikhulayo nesiletha inzuzo eningi ukuze abampofu baphume ekuhluphekeni badinga ukwenza inzuzo uma ungayenzi inzuzo uyalahlekelwa indlela kaNkulunkulu ukuba senze inzuzo kwande kungehli uma ungayenzi inzuzo uyaphoqeleka ukuba ucele uboleke untshontshe ukuze uphile impilo yokulahlekelwa neyokukhangezwa akuyona indlela kaNkulunkulu abalimi abaningi ababahwebu baphila ngokukhokha izikweletu lokhu kuyincithakalo futhi akuyona indlela kaNkulunkulu nhlobo njengalokhu ukweba kumelene nomthetho kaNkulunkulu nginguJehova uNkulunkulu wakho okufundisile okukusizayo okuholile ngendlela okumele uhambe ngayo inzuzo ilapho imali engenayo inkulu kunemali ephumayo ukulahlekelwa ilapho imali ephumayo inkulu kunengenayo indlela kaNkulunkulu yinzuzo egcinekayo inzuzo egcinekayo ukutshala ngendlela yokuthi inzuzo engenayo ibe nkulu kunephumayo isikhathi esingapheli zimbili izindlela zokuthuthukisa inzuzo eyokuqala ukuthuthukisa okungenayo eyesibili ukunciphisa izindleko zakho ukulima ngendlela kaNkulunkulu kwenza kokubili ukuthuthukisa isivuno kanye nokunciphisa izindleko zakho ngokumangalisayo ukutshala ngendlela kaNkulunkulu kuphinde kusinike isisekelo esiqinile sokunakekela umhlaba uNkulunkulu asinike wona lokho kuhlanganisa ukugcina umhlabathi umswakama kanye nomsoco odingwa umhlabathi umyalo wokuqala awunikezwa umuntu uGenesis 2 uverse 15 ukuba ayilime ayigcine insimu sidinga ukuqonda ukubaluleka kwengxenye yokunakekela ekufiseni kwethu ukwenza inzuzo njengalokhu kunakekela noma ukusebenza umhlaba kuyingxenye othembekile kokuncinyane uthembekile kokukhulu uNkulunkulu ufuna sinakekele umhlaba wakhe ngokukhulayo senze inzuzo ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu ngezinhliziyo eziphelele ukuze ukutshala ngendlela kaNkulunkulu kube nenzuzo ekhulayo simele ukubhekana nayo futhi sithuthukise amakhono okungamela ngoFebruary 2008 omunye wababekhethiwe kolunye uqeqesho sasinalo waba nombono omangalisayo wokutshala ngendlela kaNkulunkulu evumbula okhiye labo babefihlakele kithi kusukela ekudalweni komhlaba nokuthi labo okhiye babezosetshenziswa ukuvula isithembiso sakhe sokuba nakho kuchichime kuphinde kusiholele embusweni wakhe okhiye abathathu bongongamela ekutshaleni ngendlela kaNkulunkulu bangukwenza izinto ngesikhathi ngendlela esezingeni eliphezulu kanye nokuba nokuncane okumoshekayo
ngesikhathi. UGenesis 1:14 kuya ku-19 wathi makube khona emkhathini wezulu izinkanyiso ezahlukanisa imini nobusuku zibe izibonakaliso zesikhathi zezinsuku nezeminyaka zibe izinkanyiso emkhathini wezulu zokukhanyisa emhlabeni kwabanjalo uNkulunkulu wenza izinkanyiso ezimbili ezinkulu inkanyiso enkulu kuba imini kanye nenkanyezi uNkulunkulu wazifaka emkhathini wezulu ukuba zikhanyise emhlabeni zibuse imini nobusuku zahlukanise ukukhanya nobumnyama indalo kaNkulunkulu ekuqaleni isinika indawo esikwazi ngayo ukubona isikhathi umhlaba uyazungeza kulayini wawo uzungeze ngokuphelele ngempela njalo emahoreni awo umhlaba uhambisana nelanga ngokuqondana izinsuku ezingu 365 nekota okungunyaka owodwa ngokwesikhathi sekhalenda lethu inyanga yona ijikeleza izungeze umhlaba nyanga zonke isinikeza izinyanga zethu ezingu 12 kanye namagagasi olwandle uma ngabe umhlaba ubuku 90 degrees elangeni ubusuku nemini yethu bebungaba nesikhathi esilinganayo futhi ngabe asinawo amasizini uNkulunkulu watshekisa umhlaba wawubeka ku23 degrees ukuze asenzele izikhathi zonyaka ngokuvumela imikhathi eyahlukene ukuba ibe seduze nelanga ngesinye isikhathi ngakuyingxenye esemanzansi usuku olude kunezinye luba umhla ka22 Disemba usuku olufishane kunazo zonke luba ngumhla ka21 June kanye nemaphakathi nentwasabusika ingo20 March kanye nentwasahlobo ngo22 September uNkulunkulu wadala izinsuku izinyanga iminyaka kanye namasizini njengemvelo yakhe ukuveza ubuyena kanye nobuqotho bakhe ekugcineni isikhathi sakhe uNkulunkulu isiqalo nesiphetho umdali wesikhathi uqobo lwaso uNkulunkulu akalibali uhlezi njalo enza izinto ngesikhathi uSamuel 3 verse 11 wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho kuthiwani ngathi ngabe senza izinto ngesikhathi ngabe sifika ngesikhathi emhlanganweni ngabe sigcina abantu belindile ngabe isikhathi sibalekile kuwe kumele sibalekile kuNkulunkulu ihlaya elaziwa eAfrika ukuthi abelungu banamawashi kanti abantu abampisholo banesikhathi indaba yami yesikhathi yaseAfrika iqala ngendlela ehlekisayo kodwa igcina isinzima konke kwaqala eminyakeni eminingi edlule emva kokuqeda ukufundisa ukutshala ngendlela kaNkulunkulu eMalawi kanye naseZimbabwe ezinsukwini ezingu18 ngangikhathele kakhulu futhi nomzimba wami wawuphansi sasesishayile isikhathi sokuthi ngigibele ibhanoyi elisuka eZimbabwe ngesikhathi zantambama ngangizoba sekhaya nonkosikazi wami uNikki kanye namadodana ami amabili uBenjamin noCaleb ePort Elizabeth ebusuku balelo langa ngangijabulile ukuthi ngiya ekhaya ngiyohlangana nomndeni wami ngendlela nawo ongayicabanga ngapakisha ngesikhathi ngoba ngangihlele ukuba sesikhumulweni sezindiza ngesikhathi okungamahora amabili ngaphambi kokuba abantu bangene ngakhuluma nabantu engangifikele kubona okufanele bangithathe bangise esikhumulweni sezindiza bathi Grant khuleka lana akukona eningizimu Afrika iseZimbabwe unesikhathi esiningi sizoqiniseka ukuthi ufika esikhumulweni sezindiza ngesikhathi kwakuyimina ngedwa owayedla esheshisa ngathi ngingaqeda ngagijima ngiyofaka isikhwama sami emotweni ngafica ukuthi imoto yayingekho ngatshela ukuthi uma imoto ifika umshayeli uzodla kuqala ngaphambi kokuba sihambe ngalesikhathi ngase ngiyayibona inkinga iza ngabona ukuthi kunzima kodwa ngesikhathi esahamba ngaso ngabona ukuthi ngeke sifike esiteshini ngesikhathi sagcina sifikile esikhumulweni sezindiza futhi yebo uqagele kahle mnumzane
Indiza isilayishile futhi sekusele imizuzu ewu-20 ngaphambi kokuba isuke. Ngancenga ngaphinde ngakhuluma ngendlela yokukhombisa ukudabuka naloyo wayephethe. Kodwa kwakungekho kwakuzoshintsha iqiniso lokuthi ngifike emva kwesikhathi. Ngenxa yalokho ngangingeke ngikwazi ukungena ebhanoyini. Ngacasuka ngendlela yokuthi kwathi angiqhume, kodwa ngazibamba. Ngaphosa isikhwama sami ngemuva emotweni saphindela edolobheni. Endleleni ngabona ibhasi limile lilayisha. Ngacela umshayeli ukuthi amise imoto. Ngaphuma ngejubane, ngafike ngabuza umshayeli ukuthi sisekhona nisikhala somuntu. Umshayeli wathi inqwaba, siyasuka emzuzwini eyishumi. Ngase ngiphuthuma egumbini lamathikithi, bangitshela ukuthi ngeshwa ligcwele. Kodwa umshayeli wangibiza wathi uzokwenza icebo. Ngase ngimkhokhela u-R300, ngagibela ebhasini ngishesha kwabanjalo. Into eyayisingiphathe kabi ukuthi ngangisale ebhanoyini elalithatha ihora nesigamu kuphela ukufika, kodwa manje sengisohambeni lamahora awu-16 ngebhasi. Ekufikeni kwethu edolobheni lokuqala, abantu baphinda bangena. Kwafumaniseka ukuthi ngangihleli esihlalweni somunye umuntu. Ngahlehlela emuva kwaze kwafikwa edolobheni elilandelayo. Kwangena inqwaba yabantu bengenisana nama-millions omaskito basebusuku. Ngahlehla kwaze kwangabe bikho indawo ebhasini emva kwesitobhi sesine. Ngase ngikhuluma nomshayeli oweza wazobheka emuva ukuthi ayikho yini indawo, njengalokho engeke angivumele ngihlale phansi. Sahamba saze sayofika emuva nebhasi la kwakunendlu yangasese khona. Safica indoda enkulu ngendlela ukuthi engakaze ngiyibone. Yayihleli ezihlalweni ezimbili. Kwakuyindoda yayibukeka inomusa kodwa yayinkulu. Umshayeli wayincenga ukuba isinike isihlalo sesibili eyayisikhokhela. Kwabanzima kodwa yagcina ivumile. Wadonsa isisu sakhe esikhulu wasidonsela kuye. Ngahlala wayeseyasibuyisa esesibuyisela phezu kwamathanga ami. Lwaqala uhambo lwami esihogweni njengalokhu ngangidliwa omiyane. Ngazithola ngisendaweni engangithokozisi. Isikhumulweni samabhasi eGoli kwakufanele ngikhokhe omunye u-250 wetekisi eya esikhumulweni samabhanoyi. Ngazincengela ukuba ngingalithengi futhi elinye ithikithi. Ekugcineni ngafika ekhaya emva kohambo lamahora angu-24. Ebekufanele ngabe lithathe amahora amane. Nokukhulu ukuhlukumezeka. Ngenhlanhla ngakhokha u-550 ngaphezulu. Emva kwamaviki amabili ngangiqeqesha ama-missionary avela eKenya. Kwasuka lapho ngaqala ngaphathwa ikhanda engazama ukulawula ngokuthatha amaphilisi ezinhlungu izikhashana eziningi ngosuku. Emva kwezinsuku ezinhlanu ngaqala ngaphalaza, ngase ngiya kudokotela owafika ngokusheshsha wathola umalaleveva egazini lami. Udokotela wangibuza ukuthi ngike ngaba yini ngaphandle kwalezi ndawo eKenya noma eRepublic of South Africa maduze nje. Uthe angezwa ukuthi ngike ngaba seZimbabwe. Wayesemoyizela ethi yingakho-ke. Uhlobo lamalaleveva alatholakala egazini lami alutholakali eKenya futhi naye wagcina ukulibona efunda ngalo eYunivesithi. Unyaka wonke ulandelane ngangilokhu ngiba nomalaleveva oloko ibuya eminyaka emihlanu. Ingxenye ebalekile yalolu daba yenzeka ngesikhathi samaholide kaDisemba. Ngehla nomalaleveva ngosuku olulandela uncibijane. Ngaleso sikhathi ngangisaphalaza, ngezwe nginobuhlungu emhlane wami obabungabekezeleki. Ngalala esibhedlela izinsuku eziyisikhombisa. Emva kwaloko ngakhishwa esibhedlela ngithwele ngombhede onamasondo, ngingakwazi ukuhamba, ukuhlala, ukugoba, ukunyakazisa imilenze yami. Unkosikazi wami wanginakekela izinyanga ezimbili ngilele ngomqolo. Kwangithatha izinyanga ngaphambi kokuba ngiphinde ngikwazi ukuhamba, futhi kanye nezinyanga eziyisithupha ngaphambi kokuba ngikwazi ukuhambela amanye amazwe. Into eyaqala kalula njengehlaya lesikhathi sase-Afrika kwaphenduka inkinga enemiphumela yokukhubazeka. Makabonge uNkulunkulu sengingcono kakhulu emva kweminyaka emibili. Kodwa kusafanele ngihlale ngiqaphele.
Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu wangivumela ngidlule kulesi simo ukuze imiphumela ekhubazayo yokwenza izinto emva kwesikhathi kuleli zwekazi kuzoxoxwa ngemiphumela yako emibi. Mhlambe uthi kungasikhubaza kanjani ukwenza izinto emva kwesikhathi? Ukutshala ngesikhathi. Izikhathi zonyaka ziyiziqondiso zikaNkulunkulu zokwenza izinto ngesikhathi. Amaqiniso achaza ukwenza izinto ngesikhathi kwezolimo, ubude bosuku, ukuna kwemvula, amazinga okushisa njalo njalo. Ake sibheke ubude bosuku njengesibonelo. Siyazi ukuthi emanzansi neningizimu neAfrika usuku olude kunazo zonke umhla ka-22 Disemba. Yileso sikhathi lapho izitshalo zombila ekufanele zikwazi ukudonsa khona konke ukukhanya okukhona okuvela ekushiseni kwelanga ukuze ngabibikho ukumosheka. Sidinga izitshalo zethu zibe sezitshaliwe ungakashayi umhla ka-22 Disemba ukuqinisekisa ukuthi zizobe sezifika emadolweni ukuphakama noma zikwazi ukuhlanganisa ikhaba ngalolu suku. EZimbabwe lapho zina khona izimvula ngesikhathi sasehlobo. Ucwaningo lase-Hilton Estate lakhombisa ukuthi ukulahleka kuka-120 kg isivuno sombila ngehektha ngosuku kwenzeka ukutshalwa sekudlulile umhla ka-25 Novemba. Lokhu kwenzeka ngenxa yokudlulelwa izinsuku ezinde. Ukwehla kancane kulomdwebo kuveza ngokusobala isivuno kusukela ngomhla ka-25 Novemba kuze kufinyelele lapho izinga lesivuno lingu-0 ngo-April. Abaphethe ezolimo eZimbabwe bafaka umbono wokuthi kungadluliswa isikhathi sokutshala sezwe lonke kusukela ekupheleni kukaDisemba bakuyise phambili ngamasonto amabili ngokuthi lolu guquko kwezokungamela lulodwa luzophindaphinda isivuno sezwe lonke. ESouth Africa esemanzansi mayiqhathaniswa neZimbabwe abalimi abaningi batshala sewudlulile umhla 27 Disemba. Lokho kuchaza ukuthi sebedlulelwe isikhathi ngezinsuku ezu-33. Lokho okulinganiselwa ku-3,960 kg kwezinga lokulahlekelwa isivuno. Basethubeni lokulahlekelwa ngisho bengakaqali ngenxa yokungazilungiseleli ngesikhathi. Ukutshala sekudlule isikhathi kukhubaza abampofu ukuze bangabi nayo impilo echichimayo ethenjiswe uNkulunkulu. Ukuze ulungisele ukutshala udinga ukwazi izinsuku ezifanele zokutshala endaweni yakho futhi uhlale usulungiselele amasonto amathathu ngaphambi kwaleso sikhathi. Wenzele ukuthi uma isheshe ifika imvula. Ukulungiselela ukutshala kusho ukuthi ube usuyimbile yonke imigodi yakho, izikhuthazi sezifakiwe futhi zimbozwe ngomhlabathi ongango-3 cm. Ukwenza lokho udinga okungangamasonto ayisithupha ukumba imigodi yakho kanye namasonto amabili ukufaka izikhuthazi endaweni engangehektha. ENingizimu Afrika, Lesotho, Zambia, Zimbabwe, Mozambique kanye naseMalawi izinsuku ezikahle zokutshala zisukela mhla ka-10 kuya kumhla ka-25 Novemba. Sibe sinalolu suku emqondweni olude kunazo zonke lomhla ka-22 Disemba kanye nokufika kwezimvula ezilandelanayo ezinhle. Ngaleyo ndlela kufanele ngabe usukulungele ukutshala ngokuphela kuka-October. Qala ukulungiselela ukutshala ekuqaleni kukaSeptember. Kulezi zindawo izinto ezichaza ukwenza ngesikhathi ubude bosuku kanye nezimvula kuhlangene. Ekubeni eKenya nase-Uganda into echaza ukwenza ngesikhathi imvula njengalokho besendaweni ephezulu eseduze ne-equator. Ngaleyo ndlela umthelela wobude bosuku abawunaki. Kulezi ndawo ezimaphakathi neAfrika izimvula ezinde ziba khona kusukela ngoMarch kuze kuyoshaya uJuly. Ngakho-ke yiba usukulungele ukutshala ngokuphela kukaFebruary. Ukulungiselela ngesikhathi qala ukulungiselela imigodi yakho yokutshala ngoJanuwari. Kuzona zonke izindawo kanye nezimo zezulu asikukhuthaze ukutshala ngesikhathi sesomiso. Izinsuku zokutshala ezisuselwa ebudeni bosuku ziyiqiniso kodwa aziwona umthetho. Ngakho-ke ngeke sithi imvula yakamuva ayibalekile. Ukutshala ngesikhathi sesomiso kunobungozi obukhulu futhi kumba eqolo. Njengalokho ezikhathini eziningi uthola nje kuphela imvula yokuqhumisa izitshalo kodwa enganele ukuqhuba isitshalo isikhathi eside ngesomiso.
isomiso. Ngokunjalo uthola ukulahlekelwa imbewu ikakhulukazi ngenxa yezilokazana kanye nezinyoni. Njengomulimi umele ukuqonda izimo zezulu zendawo yakho, zikulawule ukuze uwenze ngesikhathi futhi uhlele ngendlela ukulungela. Umuntu kumthatha amahora amahlanu ngosuku, izinsuku eziyisikhombisa ukukhipha ukhula endaweni engange-hectare uma lungange-inch ubude. Kumthatha izinsuku eziwu-14 uma ngabe ukhula selulungana nonyawo lakhe ubude. Njengalokhu ukukhula kokhula kuthatha izinsuku eziyi-10, kokunikeza ukuphumula kwezinsuku ezintathu. Futhi ohlaze ehlehlisa kumthatha izinsuku ezingaphezulu kwezine futhi uthola abantu abazomsiza lokho kubiza kakhulu. Uma ukhula silukhipha ngesikhathi siyokwazi ukulivimba ekuncinteleni izitshalo zethu, ukukhanya, umswakama, umsoco kanye nendawo. Ukungenzi izinto ngesikhathi kukhubaza izitshalo zethu kanye nenzuzo. Ngakho ke sidinga ukukhipha ukhula ngesikhathi. Kuyo yonke into esinyathelweni nesinyathelo senqubo yethu inesiqondiso sokwenza ngesikhathi. Kuhlanganisa nokulungisa imigodi yokutshala, ukufaka kwezikhuthazi, ukutshala, ukuqaqanisa, ukusiphula kwezitshalo ezizacile, ukufaka izikhuthazi khaba zokuqala kanye nezesibili, ukukhipha ukhula, ukuvuna kanye nokulaliswa kwamahlanga yonke into. eMzansi Afrika isimo sezinga lesivuno. Lungiselela amaholo ngoSeptember. Faka izikhuthazi ngoOctober. Linda imvula ekahle ngokuqala kukaNovember. Uma unewanele, tshala ngomhla ka-10 November. Ukuhlakula kokuqala 20 November. Ukunciphisa 1 December. Isikhuthaza khaba 3 December. Ukuhlakula kwesibili 7 December. Ukuhlakula kwesithathu 20 December. Isikhuthaza khaba sesibili 1 February. Ukwenza imvunde phakathi noFebruary. Ukuhlakula kokugcina phakathi noMarch. Ukuvuna April. Khipha izinhlanga ngoMay. Bheka ebhokwaneni ngezingathekiso ngesimo semvula sangakini oseduzane naso. Ngendlela esezingeni eliphezulu. Yonke into uNkulunkulu ayenzayo uyenza ngendlela esezingeni eliphezulu. Amazinga akhe aseqophelweni eliphezulu aqala ukubonakala ekudalweni kwezinto encwadini kaGenesis isahluko sokuqala. Lapho esedalile khona emva kwalokho awuhlole umsebenzi wezandla zakhe mase ememezela ethi muhle. Ake sibheke enye inkazimulo yendalo kaNkulunkulu, konke umdali akudalile kuhle. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Umhlaba wawuyilihlane elingenalutho, kwakungubumnyama phezulu kodwa. Kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezulu kwamanzi. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya. uNkulunkulu wabona ukuthi ukukhanya kuhle. uNkulunkulu wahlukanisa ukukhanya nobumnyama. uNkulunkulu wabiza ukukhanya ngokuthi imini, ubumnyama ngokuthi ubusuku. Kwaba ngokuhla, kwaba ngokusa, usuku lokuqala. uNkulunkulu wathi makube khona umkhathi phakathi kwamanzi. Kwahlukaniswe amanzi namanzi. uNkulunkulu wenza umkhathi, wahlukanisa amanzi aphansi komkhathi namanzi aphezulu komkhathi, kwabanjalo. uNkulunkulu wabiza umkhathi ngokuthi izulu. Kwaba ngokuhlwa, kwaba ngokusa, usuku lwesibili. uNkulunkulu wathi amanzi aphansi kwezulu mawaqoqane ndawonye, kubonakale umhlabathi owomile, kwabanjalo.
Okomileyo uNkulunkulu wakubiza ngokuthi umhlaba, nokuqoqeka kwamanzi wakubiza ngolwandle. uNkulunkulu wabona ukuthi kuhle. uNkulunkulu wathi umhlaba mawuveze utshani, nemfino ithele imbewu, nemithi yezithelo ithele izithelo ngezinhlobo zayo. Ekuyo imbewu yayo emhlabeni kwabanjalo. Umhlaba usuveza utshani nemifino ethela imbewu ngezinhlobo zayo, nemithi ethela izithelo ngezinhlobo zayo, ekuyo imbewu yayo. uNkulunkulu wabona ukuthi kuhle. Kwaba ngukuhlwa, kwaba ngukusa usuku lwesithathu. uNkulunkulu wathi makube khona emkhathini wezulu izinkanyiso ezahlukanisa imini nobusuku. Zibe izibonakaliso zezikhathi, zezinsuku, zeminyaka, zibe izinkanyiso emkhathini wezulu zokukhanya emhlabeni kwabanjalo. uNkulunkulu wenza izinkanyiso ezimbili, inkanyiso enkulu kuba ibuse emini, nenkanyiso encane kuba ibuse ebusuku, kanye nezinkanyezi. uNkulunkulu wazifaka emkhathini wezulu ukuba zikhanyise emhlabeni, zibuse imini nobusuku, zihlukanise ukukhanya nobumnyama. uNkulunkulu wabona ukuthi kuhle. Kwaba ngukuhlwa, kwaba ngukusa usuku lwesine. uNkulunkulu wathi amanzi mawagcwale ubuswebezwane bezilwane eziphilayo, kundize izinyoni phezu komhlaba emkhathini wezulu. uNkulunkulu wadala imikhoma emikhulu nezilwane zonke eziphilayo ezihambayo, amanzi agcwala zona ngezinhlobo zazo, nezinyoni zonke ezinamaphiko ngezinhlobo zazo. uNkulunkulu wabona ukuthi kuhle. uNkulunkulu wazibusisa wathi zalani nande nigcwale amanzi asolwandle, nezinyoni zande emhlabeni. Kwaba ngukuhlwa, kwaba ngukusa usuku lwesihlanu. uNkulunkulu wathi umhlaba mawuveze izilwane eziphilayo ngezinhlobo zazo, izinkomo nezilwanyana ezinwabuzelayo, nezilo zomhlaba ngezinhlobo zazo, kwabanjalo. uNkulunkulu wenza izilo zomhlaba ngezinhlobo zazo, nezinkomo ngezinhlobo zazo, nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo ngezinhlobo zazo. uNkulunkulu wabona ukuthi kuhle. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze. Babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle, nezinyoni zezulu, nezinkomo, nomhlaba wonke, nezilwane zonke ezinwabizela emhlabeni. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wamdala owesilisa nowesifazane. uNkulunkulu wababusisa. uNkulunkulu wathi kubo, zalanani nande nigcwalise umhlaba, niwunqobe, nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle, nezinyoni zezulu, nezilwanyana ezinwabuzela emhlabeni. uNkulunkulu wathi bhekani, ngiyakunika yonke imifino ethela imbewu esemhlabeni wonke, nemithi yonke ekukuyo izithelo zomuthi oveza imbewu, kube ngukudla kwenu. Zonke izilwane zomhlaba, nezinyoni zezulu, nezilwanyana ezinwabuzelayo emhlabeni eziphefumulayo, nginike yonke imifino eluhlaza ibe ngukudla, kwabanjalo. uNkulunkulu wabona konke akwenzileyo, bheka kwaba kuhle kakhulu. Kwaba ngokuhlwa, kwaba ngokusa ngosuku lwesithupha. Asekupheleliswa izulu nomhlaba kanye nombuthano wakho konke. uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe abeyenzile. Waphumula ngosuku lwesikhombisa emisebenzini yakhe yonke abeyenzile. uNkulunkulu wabusisa usuku lwesikhombisa walingcwelisa, ngokuba ngalolo suku waphumula emsebenzini yonke ayidalile uNkulunkulu wayenza. Lokhu kungumlando wokudalwa kwezulu nomhlaba ekudalweni kwakho mhla uJehova uNkulunkulu enza umhlaba nezulu. Roma 1:20. Ngokuba ukungabonwa kwakhe kuthi amandla akhe aphakade nobuNkulunkulu bakhe kubonakala kwasekudaleni kwezwe, ngokuba kuqondakala ngezenzo zakhe, ukuze bangabi nokuzilandulela. uNkulunkulu ufisa ukuthi abantwana bakhe bambule inkazimulo yakhe, kodwa lokho ngeke kwenzeke ngaphandle kokuthi siphenduke ezindleleni zethu ezimbi ezisiholela ebumpumputheni. Njengalokho sizinikela izimpilo zethu ekuthobeleni ubukhosi bukaJesu Kristu bese sihamba naye, uyaqala azembule kithi ngezindlela ezinkulu kakhulu kunasekuqaleni. Sifunde ukuthakasela imvelo yakhe
kanye nokuyinakekela. Siqonda izindlela zakhe bese senza njengoba simbone enza. Siqondanise izikhathi zethu zihambisane nezikhathi zakhe zonyaka, siphinde silandele amazinga akhe aseqophelweni eliphezulu kukho konke esikwenzayo. Ngesikhathi inkazimulo kaNkulunkulu imbuliwe ngalendlela, iholela ekuhlengweni, ekuguqulweni kwezimpilo kanye nesizithelweni ezicicimayo. Ngiyakholwa ukuthi uyakwazi ukuchaza inhliziyo yomuntu ngokubuka indlu yakhe. Uma indlu yakhe inesimo samafukufuku, lokho kuyizinkomba zobunjalo benhliziyo yakhe. Ngolunye uhlangothi, uma indlu yakhe ihlanzekile icwebezela, kodwa ibanda futhi ingenabo ubungani, kanjalo injalo nenhliziyo yakhe. Njengabalimi, amapulazi ethu ayisibonakaliso sendlela esisebenza ngayo. Uma ipulazi lakho limbozwe ukungcola indawo yonke, kuyinkomba zobunjalo benhliziyo yakho. Uma unendlela engeyinhle yokutshala, engaqondile, neulayini abagwegwile, nezitshalo ezondile, kukhomba ukuthi awunendaba nepulazi lakho. Uma ipulazi lakho lingahlelekile futhi kunencithakalo, sinjani isimo senhliziyo yakho? Ukutshala ngendlela kaNkulunkulu kusivumela ukuthi sithathe umhlaba osesimeni esingahlelekile kanye nencithakalo, bese siwubuyisela ekubuseni phezu komhlaba ukuze inkazimulo kaNkulunkulu yembule ngomsebenzi wezandla zethu. Ukuhleleka kukaNkulunkulu kanye nokwakha kusuka phansi kuya phezulu, olayini phezu kolayini kanye nomnyalo phezu komnyalo, ikona kusihalela ekuqaleni kokwenza ngendlela kaNkulunkulu emasimini ethu. Ukusebenzisa intambo yokukala into elula ngendlela emangalisayo, ibe iyithuluzi eliqondile ukusiza ukusebenza ngendlela esezingeni eliphezulu lokho okudingekalayo ekwenzeni ngendlela kaNkulunkulu. Le ntambo yokukala isetshenziswa ukukaleni amaholo bese inikeza indlela esezingeni eliphezulu ekuqaliseni ukwazi inani lezitshalo onazo. Into yokuqala emphakathini okumele abaqeqeshi abadinga ukuyenza nabalimi ukwenza ezabo izintambo zokukala. Qiniseka ukuthi intambo yokukala ingangobude bensimi yakho, noma ubude bayo bungango-50 mitha, futhi yenziwe ngentambo enganwebeki. Thatha isikhathi ukuqinisekisa ukuthi omakha bakho babekwe ngokulingana ezikhaleni ezingu-60 cm. Futhi qiniseka ukuthi abantu bahamba ekuqeqeshweni bephethe induku yokukala engu-75 cm ukuze benze ukugqagqana kolayini njengoba kuhleliwe. Uvumela ukuba kwenzeke olayini abaqondile, nabaphambanayo nabo abaqondile kanti ngisho abavundlile. Lamanani okukala amabili aku-60 cm aphindwe ngo-75 cm akunika u-22,222 wemigodi ngehektha. Bonke abalimi abatshala ngendlela kaNkulunkulu kumele bazi ukuthi mingakhi imigodi abanayo njengaloku chaza izikhuthazi ezizodingeka. Inani lemigodi yilona elinikeza isibalo esikahle kunokukalwa kwendawo. Esinyathelweni esilandelayo esibalekile ukulungiselelwa kwezinga lendawo, ukusebenzisa izinti ezizoba ngamahugu angasuswa ukuqiniseka ukuthi utshala emigodini efanayo iminyaka ngeminyaka. Ukufaka lezi zinti ngenhla nensimi yakho futhi nakubo bonke ulayini abangu-20 uzokunika konke okudingayo ukwazi ukubhekana nesixakaxaka ensimini yakho emazingeni aphansi. Kuvumele amazinga aphezulu ngaphezu kwabanye abalimi abake bakuthola. Abaqeqeshwayo abaningi bazibuza ukuthi amazinga aboniswe endaweni yasezivandeni angakwazi ukusetshenziswa emasimini amakhulu. Buka lesi sibonelo saseMalawi sezinga eliphezulu ensimini enkulu abakwazile ukuyenza ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu. Ngizethula kuwe njengo-Make-Sure Mtshenge, lona umndeni wami. Sisebenza ndawonye njengeqembu. Uma wenza konke ezingeni eliphezulu, uNkulunkulu uyakubusisa. Kungakho ubona lezi tshalo ezinhle kakhulu. Ingoba sasebenza ngokusezingeni eliphezulu. uDixon Shiwali ongumholi onikeza ugqozi futhi wangifundisa okuningi eminyakeni. Ngihlezi ngigqugquzela abalimi ukuthi bahlangane babe iqoqo labahlanu endaweni.
ukuze bathandaze bacebisane baphinde basizane ekutshaleni ngendlela kaNkulunkulu. uDixon wayenabesifazane ababili abadala ababentekenteke kakhulu eqenjini lakhe ebasiza njengeqembu ukwenza amasimu abo. Baqala umsuka ngo-60 cm wentambo isigxotsheni esingasuswa base bemba imigodi yonke imigqa yokuqala. Base bemba bonke u-75 cm bemigodi ukwehlela ngenzansi kuyona yonke imigodi elishumi. Ukunqamula insimu bekuphindaphinda lokho. Emva kwalokho badonsa izintambo yonke imigqa elishumi bamba imigodi benqamula ukwehla. Sebeqedile basebenze imigodi elishumi nemigqa elishumi ngaphakathi. Intombi endala kwakufanele igcwalise ezikhaleni. Amalungu awanaso isikhathi sokulungisa insimu yonke. Kodwa ngokwenza lokhu basiza isalukazi esintekenteke ukuthi naso sithole isibusiso sokwenza izinto ngezinga eliphezulu. Lokho kufanele kube kwamjabulisa uNkulunkulu ukubona ukuthi bamthatha kanjani osemdala ongenamandla bazehlisa bamsiza ngokungabi namona ngalendlela. Lena indlela kaNkulunkulu ukusiza ngaloko esinakho nokupha ungabheki ukubuyiselwa. Ukutshala ngalobo 60 by 75 cm besikotshi samazinga aphezulu futhi emigodini efanayo minyaka yonke akusikho okokucophelela kodwa okwezizathu ezinhle okuhlanganisa umsoco osalele ezitshalweni zonyaka odlule ungatholwa kalula izitshalo ezilandelayo. Izinga lomhlabathi liya ngokuthamba futhi kuya ngokubalula ukulisebenzisa. Izimpande ezibolile ezisale ezitshalweni ezedlule ziyalunyusa izinga lokuvunda komhlabathi futhi zishiya imigudu ukwenza kube lula ukukhula kwezimpande kuphinde kwandise izinga lokungena kwamanzi emhlabathini. Ukuqisheka kudalwa izinyawo noma imishini kwenzeka phakathi kolayini. Ukuphazamiseka okuncane komhlabathi kwenzeka phakathi kwezitshalo kunciphisa ukuvela kokhula. Ngaphandle kwenzuzo yezinga eliphezulu, ubuningi bombila bungu 44,444 ngemuva kokutshala izinhlamvu ezintathu bese usinciphisa kusale ezimbili ngomgodi kubaluleke kakhulu. Sekubonakele ukuthi izithombo ezu-44,444 ngehektha zanele kuzo zonke izifundazwe. Yilapho khona izivuno ziphezulu ngaphansi kwesomiso. Ukugcina lamazinga aphezulu kunikeza abalimi ithuba elihle lesivuno esiphezulu. Uma uvilapha uzotshala kuphela izinhlamvu ezimbili ngomgodi ngemuva kokungaphumi noma komonakalo ongagcina usu-33,000 isithombo ngehektha. Ukusho ukulahlekelwa okwesivuno okukhulu. Uma ucabanga ukuthi kunciphisa umsebenzi omkhulu kakhulu ushiye ezinye izithombo, uzogcina usula ku-55,000 wezithombo ukugcina ngokulahlekelwa okukhulu ngokunjalo. Amazinga aphansi ekutshaleni enza abantu balahlekelwe okukhulu. Abantu abaningi abampofu baphosa imbewu emgodini bengazi nokuthi ingakhi imbewu abayitshalayo nanokuthi zingakhi izikhala abatshala kuzo. 1 2 3 4 5 6 7 8. Zonke lezi inhlanga zombila zincintisana ukukhanya kwelanga, imisoco kanye namanzi. Ithuba lokuthi kube khona izikhwebu ezisezingeni elifanele akukho nhlobo. Lokhu kungathembeki futhi akulethi udumo kuNkulunkulu ensimini. Kuholela ekutheni abantu bahlale bengaphansi kwejoka lobumpofu. Ukugcina amasimu ethu engenalo ukhula unyaka wonke kungomunye wemigomo ebalulekile kakhulu ekutshaleni ngendlela esezingeni eliphezulu ekufanele elandelwe. Ukhula olulodwa lengulube isihlahla sakhona singakhiqiza u-900,000 wembewu. Ngakho ake ucabange inqwaba engakanani yembewu ezokhiqizwa endaweni ngehektha. Uma zivunyela ukukhipha imbewu, kufanele sisebenzise amazinga aphezulu okutshala. Siphinde singayivumeli imbewu yokhula ukuthi ikhule ngokukhipha ukhula ngesikhathi luseluncane, futhi singalivumeli ukuthi lize likhiphe imbewu. Mhlambe usabukhumbula ubufakazi baDixon ngenkathi etshala ngendlela kaNkulunkulu okokuqala. Wabhekana nesomiso esikhulu wagcina esethole amasaka ayisihlanu. Kodwa uma uqhathanisa nabafowabo abangatholanga lutho, wenza kahle kakhulu. Ngisho omakhelwane basendaweni baqala babuza imibuzo.
Ongakwazi ukuthi kulowo nyaka oqala wayengenalo ngisho elilodwa iphesenti lengubo kaNkulunkulu. Ngakho ke wasika umhlanga emfuleni wawuthwala wawuyisa ensimini. Wamboza kuphela indawo engango-20 by 30 meter noma u-600 meter square wendawo ubukhulu bayo ingu-47,000 meter square bensimu yakhe. Nakuba leli nani langu-13% kuphela wendawo yonke, lapho ingubo kaNkulunkulu yayisezingeni lika-100%, isivuno samasaka amane kuqhathaniswa nelilodwa elatholakala endaweni eyayingomboziwe ngengubo kaNkulunkulu. Indawo lapho ingubo kaNkulunkulu yayikhona yenza kangcono izikhathi ezingaphindwa ka-27 kunendawo yayingenayo ingubo. Izikhathi eziningi ihlangabezana nabalimu abangayiboni inhlobo impumelelo yabo ekutshaleni ngendlela kaNkulunkulu. Bese kuthi lapho ngiye emasimini abo abanayo ingubo kaNkulunkulu. Beze nenqwaba yezixoliso zokuthi kungani bengayifakanga. Ukutshala ngendlela kaNkulunkulu akukona ukutshala ngendlela kaNkulunkulu uma ingubo ingekho. Izinga lokwenzisisa ngengubo kaNkulunkulu 100% ekumbozweni kwendawo. Kwinhlolovo esiyenzayo emphakathini elimayo, iphesenti lokumboza ngengubo kaNkulunkulu linikezwa isigaba esiphezulu kakhulu kuwo wonke ezintweni esisuke sizibheka, njengalokhu ibaluleke kakhulu. Uma unesimbozo esiwu-30%, mase wenza ezinye izinto ngendlela ekahle, ukuyingxenye yendlela ebheke khona. Faka ingubo yokumboza unyaka wonke, noma uzitshale izimbozo, noma uvikele insimu yakho ezilwaneni ezidla utshani. Yenza okumele ukwenze ukwakha lamaphesenti esimbozo afinyelele ku-100% ngokushesha. Ngokwesiko sisilahlile lesi sipho esihle kangaka esivela kuNkulunkulu, kodwa manje sekuyisikhathi sokuthi thina njengabalimu sisinike lesi sipho indawo yaso esifanele emasimini ethu. Ngokumboza umhlabathi wethu ngengubo kaNkulunkulu ngendlela esezingeni eliphezulu njengalokho uNkulunkulu esikhombisile ekudaleni kwakhe. Ukukhuthaza kwami kubo bonke abafundi abatshala ngendlela kaNkulunkulu akusikhona ukwahlulela ngendlela esezingeni eliphezulu, kodwa ukuba nomusa ukuze babone amazinga empumelelo ephezulu njengohambo lokufunda. Lamazinga okwenzisisa ngendlela axhomeke emseni weNkosi uJesu Kristu awasuki ekwazini kwethu konke, njengalokhu uJesu Kristu wasithanda ekuqaleni eseseziyoni. Wasibizela kuye wayesebhala amagama ethu encwadini yokuphila. Wasikhokhela inani eliphezulu ukuze sazi umusa wakhe kanye nobubele bese sibizwa ngegama lakhe. Yayingekho into esesingayenza ukulungiselela ukuthi sithole la malungelo. Sidinga ukuzithoba ngokwanele ukucela uNkulunkulu kuba sinike izindlela zakhe kanye neziqondiso zakhe, bese sikhuthaza bonke abalimi abatshala ngendlela kaNkulunkulu ukuba bahambe ngendlela ebheke enhlosweni yokuhlengwa. Umfanekiso omuhle wenzisisa ngendlela ekahle kunokwenza ngokuhlakanipha kumuntu. Uyibona ezintweni ezifakwayo. Umlimi ngamunye kufanele afake izikhuthazi ngokwanele njengengxenye yezinto uNkulunkulu asinike zona eziveza ubukhulu bamandla akhe. Isiduli sona sinesivuno esincane kunezinye izikhuthazi, kodwa ngokuthembeka kokuncane onakho uNkulunkulu uzokwandisela. Amazinga aphezulu anezikhuthazo abonakaliswa ukwenzisisa kanye nesilinganiso osifake emgodini. Akuyi ngokuthi isiphi isikhuthazi osifakile. Kuwubuwula ukukala isivuno ngesinye isikhuthazi esisetshenzisiwe. Kufanele uqhathanise ama-aphula ngama-aphula, hhayi nge-orintshi. Ngonyaka wesibili lo mlimi obesebenzisa isiduli njengesikhuthazi sakhe, kufanele ikhompozi yakhe ibe isilungile, okuyiyona enesivuno esikhulu futhi kuwumahala ukuyenza. Ngonyaka wesithathu ungayisebenzisa ikhompozi njengesindlalelo sakho, bese usebenzisa enye yenzuzo ukuthenga isikhuthazi se-Euro. Ngonyaka wesine usengayisebenzisa ikhompozi njengesindlalelo, bese usebenzisa enye inzuzo ukuthenga izikhuthazi ezimbili ze-Euro. Lolu hambo lokwenza kahle lapho khona ukwethembeka kukuholela ekunyuseni amazinga kanye nesivuno. Isilinganiso ngasinye samazinga amahle okwenza akhonela ukusiza thina, hayi nje ukwenza okungenaphutha. Akhethwe ngokucophelela ukuqiniseka ukuthi ipulazi lakho lenza inzuzo emile.
Abalimi abaningi banamahloni ngisho ukuzibiza ngabalimi ngoba emehlweni abo ukulima kuwumsebenzi wabantu abangafundile. Noma kunjalo, njengalokhu beqala ukutshala ngendlela kaNkulunkulu, bayaqala benzisise kahle, bakwazi nokondla imindeni yabo, benze nenzuzo emile, bese bekwazi ukuphakamisa amakhanda abo. Amapulazi abo abukeka emahle bese beba izibonelo emphakathini yabo. Bapha ngesihle baphinde baqeqeshe abanye bese kuthi ngenxa yobuholi babo obunenhliziyo ekhuthalele ukusiza baya ngokukhula njalo ekuhloniphekeni kanye nasemseni kaNkulunkulu emphakathini yabo. Lolu hambo olubheke ezindleleni ezinhle ezinobuNkulunkulu ziholela ekwambulekeni kwenkazimulo kaNkulunkulu ezinhliziyweni zabantwana bakhe kanye nezwe. KwabaseKorinte 3 verse 23. Konke enikwenzayo kwenzeni ngezinhliziyo kungathi kwenzelwa inkosi, qha umuntu. Ngokunciphisa okumosekayo. NgokweBhayibheli umfanekiso omuhle kakhulu wokwenza kukaJesu enciphisa okumoshekayo wakhonjiswa ekondleni kwakhe abantu abayizinkulungwane ezinhlanu. Mateyu 14 verse 14. Waphuma wabona isixuku esikhulu, waba nesihe ngaso, waphulukisa abagulayo babo. Selishonile ilanga, abafundi bakhe beza kuye bathi, "Le ndawo iyihlane, isikhathi sesihambile. Mukisa izixuku ukuba ziye emizaneni, zizithengele ukudla." Kepha uJesu wathi kubo, "Akuswelekile ukuba bamuke, bapheni nina ukudla." Bathi kuye, "Asinalutho lapha, kuphela izinkwa eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili." Wayesethi, "Ziletheni lapha kimi." Wayeseyala izixuku ukuba zihlale phansi etshanini, wathabatha izinkwa eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili. Wabheka ngasezulwini, wazibusisa, wazihlephula, wabanika abafundi izinkwa. Abafundi baphakela izixuku, badla bonke, basutha, babutha imvuthuluka eseleyo, iziqabetho eziyi12 ezigcwele. Kepha abadlayo babela emadodeni ayizinkulungwane eziyisihlanu, ngaphandle kwabesifazane nabantwana. Le ndaba yesimangaliso isixoxwe izikhathi eziningi, njengophawu lwamandla ayisimangaliso kaJesu kanye negunya. Kodwa namanje ngiyamangala ukuthi kungakanani ukuqoqwa kokumosheka kubalulwa kulolu daba. Isizathu sokuthi baqoqe obhasikidi abangu-12 bokudla okwakusalile, lokhu kusikhombisa ngokusobala ukuthi umuntu uyamosa, ukulahlela eceleni lezi zinto esingazidingi okwangaleso sikhathi. Yize noma zifike ngendlela eluphawu oluyisimangaliso. Uma sibheke emaceleni ethu emhlabeni namhlanje, siyawubona ngokusobala lo mkhuba wokumosha komuntu uvele obala. Izipho zikaNkulunkulu eziningi kangaka asinike zona, abantwana bakhe bazimosile. Lokho kusho ukuthile kuNkulunkulu. Abantu abanendaba nokumosekayo, kodwa uNkulunkulu unendaba. Sidinga ukuba isimilo sethu sifaniswe nesakhe, ukuze sikwazi ukuguqulwa njalo ekufanisweni naye. Sidinga ukufunda ukuthi kubalekile ukuba sinciphise okumoswayo. uJesu wathi, "Ngenza lokho engikubone uBaba usemazulwini ekwenza." Ngokuqoqa imvuthuluka yezinkwa kanye nofishi omoshekile, leyo ebisilahliwe, lokho kukhombisa ukunciphisa kwezinga lokumosheka. uJesu ukhombisa enye yezimfihlakalo zempilo nobunjalo bukaBaba wakhe. Umuntu uyamosa, uNkulunkulu wenza ukungamosi. Ekudalweni ziningi izibonakaliso zemisebenzi kaNkulunkulu yokungamosi, okungelula ukuyishaya indiva. Umdlandla wokwenza wonke lo mjikelezo wokungamoshi ekudalweni siwunikwa yilanga. Imisebe emifishane yelanga ingena emkhathini, ishisise ulwandle kanye nengaphezulu lomhlaba, iphakamise wonke amazolo kanye nomoya bese kwakheka isimo esihle sezulu.
Isitimu bese siyabuya emuva emkhathini njengenhlobo ende yesitimu okuyisona isiletha ukufudumala kwayo yonke inhlobo yempilo ukuze ibe nendawo elungele ukuphila. Ukushisa kwenza amanzi amuncwe yilanga olwandle, emadamini kanye nasemifuleni, aphinde amunce emaqabungeni ezihlahla. Konke lokho okungumthelela ekutholakaleni komswakamo emkhathini oya ngokuphola ngesikhathi ukhuphukela phezulu uyokwakha amafu, emva kwalokho uya ngokuqoqana. Kulo mjikelezo wamanzi akukho kumosheka kwamanzi. Imvula leyo ehlayo inamandla amakhulu, afike ahlakazwe ingubo kaNkulunkulu, futhi nangenxa kwayo yonke impilo esemhlabathini iyangena ishone phansi ekujuleni komhlabathi. Ngaphandle kokulahlekelwa amanzi amaningi abalekayo, ngisho nezindawo ezigcina amanzi ezifana namadwala amakhulu kanye namasimu amaqhwa asuke ewagcinele khona ukuthi ajikeleze. Akukho kumosheka kulendlela, lena indlela kaNkulunkulu. Izihlahla zidonsa umoya esiwusebenzisayo bese zisebenzisa amandla avela elangeni ukuba zenze izinto zempilo ezidingwa ngabantu nezilwane. Bese zidedela umoya ukuze izilwane nabantu baphile. Le nqubo ibizwa ukuthi i-photosynthesis, futhi kuyisisekelo sakho konke ukuphila emhlabeni. Ngaphandle kwalokho uNkulunkulu udale ukukhiqiza kwama-carbohydrate aphuma kwi-carbon dioxide. Ayikho enye impilo esingakhela phezu kwayo ukuze kube khona ukuphila. Izitshalo zithola ukudliwa izilwane kanye nezinyoni ngomjikelezo wokudlana. Lezo ezisebenzisa umdlandla ovela kuma-carbohydrate bese zidedela i-carbon dioxide ukuba ibuyele emoyeni njengomkhiqizo ezingawudingi. Enye yemikhiqizo ezilwaneni ithola ukudluliseleka emhlabathini ngokuzikhulula noma ukufa, futhi lokhu kungaphinde kubuyele emuva emjikelezweni. Izitshalo lezo ezafayo ziyabola, ziboliswa izinambuzane kanye nesikhutha, bese zidedela i-carbon dioxide ibuyele emuva emjikelezweni. Ngisho amaqabunga ezitshalo lezo ezagqibeka phansi ngesikhathi sezikhukhula noma ukunyakaza komhlaba ngenxa yesichotho noma intabamlilo noma ukunyakaza kwamapulanethi noma uhlobo oluthile lwamafutha olwenziwe phansi komhlabathi esilisebenzisa kakhulukazi kwezobuchwepheshe bezwe. Akukho okulahlekayo. uNkulunkulu ngobuhlakani bakhe wadala imvelo yakhe ngendlela yokuthi yonke ibe nomjikelezo ohlangana ndawo nathile okungekho lutho okulahlekayo. Udumo lukaNkulunkulu libonakala kahle emvelweni yakhe. Uma kukhona ukuzigaxa kule ngcuphe, lobucayi buyaphazamiseka kuthathe amakhulu eminyaka ukuthi isimo sibuyele kwesijwayelekile. Ukuqedwa kwamahlathi isona sibonelo sokuphazamiseka kwalesi simo. Umuntu unomona ngalendlela emangalisayo futhi uyathatha angabuyiseli lutho emuva. Asikho isibonelo salomona esidlula ukucekelwa phansi kwamahlathi ezingodo eziqinile eAfrika. Amahlathi ayabulawa ngokugawulwa kanye nokushisa ezomlilo, ukwenziwa kwamalahle, izinkuni zokubasa kanye nokuthwalwa kwezintingo ziyiswa phesheya. Ezwenikazi lonke lase-Afrika, izibazi zalokho kwake kwaba amahlathi amahle ase-Afrika manje asephenduke amahlathi amabi angesenamsebenzi kanye nokhula. Lezi zindawo zethu zingamagugu ezwe, kumele sizilondolozele isizukulwane esilandelayo. Ungamoshi ngenxa yenzuzo yemali yesikhashana. Ngokwenhlangano ebizwa nge-FAO, silahlekelwa ngamahektha angu-13 million ezihlahla zemvelo njalo ngonyaka emhlabeni jikelele. Eminyakeni elikhulu alinganiselwa ku-800 million amahektha abulewe. Izinga lokulahleka kwamahlathi liya ngokunyuka minyaka yonke, kanye nengcindezi yomhlaba wonke yezindawo zokulima, izingodo kanye namafutha enziwa ngezihlahla. Ngaphandle kwezinga elisobala ekunikeleni izindawo eziphephile ezitshwaleni zethu zendabuko, izinyoni, izilwane kanye nezilwane ezinwabuzelayo, amahlathi anendima ende ebaluleke kakhulu ayidlalayo. Kulondolozwa kwako kubaluleke kakhulu ukuze kugcine isimo sezulu sisesimeni esifanele.
kukho kokubili esifundazweni kanye nasemhlabeni wonke. Ukubulawa kwalamahlathi kuletha umonakalo omkhulu emvelweni futhi lesi simo siya ngokuba sibi izinsuku zonke ngenxa yokumosha komuntu kwalezi zipho eziligugu kangaka. Okokuqala, imisebe eyimicibisholo yokushisa kwelanga ishaya emhlabeni esikhundleni sokuthi ivinjwe amaqabunga ezihlahla bese lokho okade kuwukhanya okuletha inzuzo kuphenduke incithakalo. Lokukhanya okumoshakele kubhampa emhlabathini kudonse ukuphila okudingwa yizihlahla okunomsebenzi wokufudumeza emkhathini wasemhlabeni. Okwesibili, amazinga e-carbon dioxide emkhathini ayenyuka lokho kudala kube kuncane ukwakheka komsoco okwenzeka ngokushisa kwelanga ezihlahleni futhi ngenxa yokushiswa kwemvunde. I-carbon dioxide iyona evikela izinto eziluhlaza njengezihlahla futhi idonsa inani elikhulu lemisebe yokushisa kwelanga. Lokho okuphenduka kudale ukwenyuka kwamazinga okushisa emkhathini. Amazinga e-carbon dioxide anyuke ngokungaphezulu kuka-100 ppm noma u-35% kusukela kwaqala izikhungo zezimboni zokusebenza ngo-19th century. Lo 50 ppm waqala wathatha iminyaka engu-200, kodwa ukwanda kuka-50 ppm wokugcina kwenzeka nje kuphela eminyakeni engu-33. Lokunyuka kwenziwe nje kuphela ukubulawa kwamahlathi kanye nokushiswa komnotho walamafutha. Indima edlalwa ukubulawa kwalamahlathi angeke sayiziba. Okwesithathu, amahlathi adlala indawo enkulu ekulondolozeni kwemvula kuhambisana nengubo kaNkulunkulu bese kuphinda kubuyisela umswakama emuva emkhathini ngendlela ekahle eyandisa amanzi omswakama wasemkhathini lokho emva kwesikhathi okuzobuya sekuyimvula. Ukubulawa kwamahlathi sekuhlonziwe ukuthi yikhona okuyimbangela yesimo sezulu esinesomiso. Izimvula ezinciphile, izimvula ezihamba ngaphezu komhlabathi kanye nokuguguleka komhlabathi okusezingeni eliphezulu. Lesi sibonelo sokubulawa kwamahlathi sikhombisa nje ukuthi kunjani ukuxhumana okukhona emvelweni kaNkulunkulu. Le ndlela yokuphila ebucayi yamahlathi kuyoyithatha amakhulu eminyaka ukuthi ibuyele endaweni yayo uma konke kwenzeka. Lama hektha angu-750 million amahlathi asele akhiqiza umsoco otholakala elangeni zonke izinsuku. Anendima enkulu ekumele ayidlale kulesi simo esibucayi esikuso futhi sigcizelela isidingo sokuthi kufanele siwalondoloze. Izinhlangano eziningi emhlabeni zimelene nokubulawa kwezihlahla futhi zikhuthaza ukutshalwa kwezihlahla. Sidinga ukudlulisa lo mlayezo njengomzimba kaKristu ukuze azosithola siyisebenzi ezithembekile zendalo enhle ayibeke ezandleni zethu. Mhlawumbe uthi lokhu kuhlangana phi nokulima? Lo mkhubo wokugawula nokushisa ngaphambi kokulima wenziwa emazweni amaningi ezwenikazi lonke. Kuhlanganisa nokubulawa kwamahlathi emvelo wokuzimilela, kwesinye isikhathi ngokushiswa noma ngokugawulwa kanye nezindawo ezintsha ezivulwa mihla namalanga zivulelwa ukulima. Izindawo zithola ukuhlukumezeka bese kuthi esikhathini esingakanani zonke lezo zindawo ezifanayo zithathwa njengezimoshakele futhi ezinezinga eliphezulu lokubulawa kwamahlathi. Amazwe amaningi akhungethwe ukushoda kokudla ayekade ekuqaleni egcwele amahlathi kodwa manje awasakwazi ukuzondla. Simele ukuthola izindlela zabalimi ukuba baphile benokubambisana nendalo kaNkulunkulu. Ngokwenza ngendlela yokutshala ngendlela kaNkulunkulu, abalimi bangakwazi ukondla imindeni yabo futhi benze nenzuzo ezindaweni ezincane zokutshala ngokunikela ukuze nabo bamukele. Ukutshala ezindaweni ezinkulu ube uzothola inzuzo encane ukumosha. Izindleko ezinkulu kwabalimela emlonyeni isikhathi nomuzamo, kanti kungcono ukwenza indawo encane ezingeni eliphezulu kunokwenza indawo enkulu ezingeni eliphansi. UPius wayevamise ukutshala ummbila endaweni elinganiselwa ku-6 acres kodwa wavuna amasaka angu-20 kuphela. Emva kokuguqukela ekutshaleni ngendlela kaNkulunkulu, manje ukhulisa ummbila endaweni engu-2 acres kodwa uwathola amasaka angu-40. Lokhu kuveza umgomo wokungamoshi.
Ukulondoloza amahlathi emvelo ngenxa yezimpilo zabantu akusona isisombululo. Simelwe ukuthola izindlela zabalimu ukuba baphile benokubambisana nendalo kaNkulunkulu. Ngokwenza ngalendlela yokutshala ngendlela kaNkulunkulu, abalimi bangakwazi ukondla imindeni yabo futhi benze nenzuzo ezindaweni ezincane zokutshala. Ngokwenza lokho, kuncishiswe incindezelo emhlabeni wethu. Abalimi bangakwazi ukwenza inzuzo emile kuyo leyo ndawo encane ngokunikela ukuze nabo bamukele. Ngale ndlela singakwazi ukugcina amahlathi emvelo ngaphandle kokuhluphekisa abampofu. Njengamanje ingcindezi yezindawo zokulima iphezulu kakhulu, ngendlela yokuthi sekulinywa nasezindaweni ezingakulungele ukutshala, njengezindawo ezehlelayo nezinemhlabathi egugulekayo. Ngokwandisa izivuno ezindaweni zokutshala ezincane, singakwazi ukugwema ukulima kulezo zindawo ezingezinhle. Kunaloko sizigcinele ukutshala amahlathi kanye nokuba amadlelo ezilwane. Uma abalimi bengafundiswa amakhono okukhulisa izithombo zamahlathi engxenyeni yamasimu abo, lokho kubizwa ukuthi agroforestry. Lokho kungaletha amalahle anele noma izinkuni zokupheka kanye nezingodo zokwakha amakhaya. Lokhu kukhombisa ukuthi ziningi izindlela zabalimi abangasisebenzisa ukugwema ukumosha izipho ezinhle zamahlathi emvelo. Elinye icala elikhulu kwezolimo ukuguguleka komhlabathi. Ochwepheshe eAfrika balinganisela ku-55 kuya ku-250 wamathani omhlabathi olahlekayo ngehektha. Lokhu kuphakathi kwamasaka awu-1,100 kuya kumasaka awu-5,000 omhlabathi alahlekayo uma uqhathanisa nesivuno sommbila esingamasaka awu-7 ngehektha. Lokhu kukhombisa ukumosha nokungathembeki. Ukumosa konke kuvela kumuntu oncike kokwakhe ukuqonda. Elima aphinde ashise amabibi. Ucwaningo elenziwa eSidara liveza ngokusobala ukuthi ngesikhukhula esisodwa izindawo ezilinyiwe zilahlekelwa ngu-90% wemvula ngenxa yokugeleza kwamanzi. Kuhamba namathani angu-28 omhlabathi wangaphezulu ngehektha ngenxa yokuphephuka komhlabathi. Ekubeni indawo leyo engazange ilinywe futhi eno-80% wesimbozo sengubo kaNkulunkulu, yona ilahlekelwa imvula engango-6% kanye nethani elilodwa lomhlabathi ngehektha. Abantu abaningi bayithatha njengehlaya indaba yomhlabathi othutheleka uphuma e-Afrika. Kodwa ukuguguleka komhlabathi kuluphawu lokuthi asisithakaseli isipho uNkulunkulu asinike sona, kuphinde kukhombise amazinga ethu aphezulu okumosa. Ukumoseka komhlabathi kuholela ekutheni kugcina ungasajulile futhi ungasenakho ukuvunda kuze kufinyelele ekutheni ugcina umhlabathi wangaphezulu ungasekho, sekusele umhlabathi ungakulungele ukutshala. Ngalolo hlobo lokumoseka kunzima ukwenza inzuzo emile. Ukumoseka kwemvula kanye namahlathi kunomthelela omkhulu kuzo zonke izinto eziphilayo emhlabathini. Ukusuka ezimvuleni ezina ngamandla kuya ekuhlanjululweni kwamanzi nakwezinye izinto. Ingubo kaNkulunkulu ukhiye ukuqala uNkulunkulu asinike wona ukunciphisa ukumosheka komhlabathi kanye nomswakama. Ingubo kaNkulunkulu iyigolide labalimi futhi angisicabangi ngisho esisodwa isizathu sokuthi kungani noma imuphi umuntu esingamenza ukuthi ashise lesi sipho esiyigugu. Zonke izinyathelo ngazinye ngaphakathi kohlelo lokutshala ngendlela kaNkulunkulu zikhethwe ngendlela enokucophelela ukuqiniseka ukuthi imigomo yokungamosi iyafezeka. Kulolu hlelo olulula kakhulu ukulandela isinyathelo nesinyathelo. Kodwa ukuzindla okujulile ngemva kokubalula bayo kunenhloso ebalulekile noma kungelula ukuyiqonda ngoba kuhlanganisa izinto eziningi. Isibonelo, ukuqaqanisa ngo-60 by 75 cm kanye nobuningi bezitshalo ezingu-44,444 kuyisiqinisekiso sokuthi amaqabunga ezitshalo ayamboza kusenesikhathi. Lokho okubalulekile ukuvumela izitshalo ukuba zithole ilanga elikhona ngokwanele ukwakha umsoco owanele odingwa izitshalo. Sibe sesisebenzisa indawo encane ukukhiqiza okuningi.
Ukufakwa kwezikhuthazi ezifana njengesiduli, umanyolo, ikhomposi, izivundiso ezifakwa ngqo emgodini ngamunye, ukuvumela izimpande zisheshe zifinyelele emsocweni. Nakuba isikhathi singukhiye olawulayo, siphinde futhi sibe isipho kufanele sisinakekele. Ukulima amasimu ethu akuphazamisi nje kuphela kodwa futhi kungukumosha okukhulu kwesikhathi esiyigugu. Ngibuthokozela ubufakazi obuningi babalimi abatshala ngendlela kaNkulunkulu besebenzisa isikhathi esifanele ukulungiselela izindawo zabo zokutshala. Nalokho bebesebenzisa isikhathi esiphindwe kathathu ekuvuneni nasekucobolondeni ngenxa yokwanda kwesivuno ngamandla. Abalimi abahweba ngendlela yakudala bachitha imali ephindwe kathathu ekulungiselweni kwamasimu abo. Uma ubheka intengo ephezulu ka-diesel, amafutha kanye nokunakekelwa kwemishini ebizayo, kuwubuwula ukuqhubeka nokusebenzisa indlela emosha imali. Lokhu kuyiqiniso, nabalimi abancane bakhokhela abafana abancane abanamandla imali enkulu kuba balimi amasimu abo. Ngisho nabangenamandla abagugile bangakwazi ukulungiselela amaholo abo ngokwenza olayini abambalwa zonke izinsuku ngesikhathi sabo ingakafiki imvula. uNkulunkulu uhlenga yonke into kusukela kwengelutho kuya esithembisweni, ngisho ezindaweni ezamaqele noma ezinomhlabathi ogugulekile. Endaweni ebizwa ngokuthi iSethomali eMalawi, isivundo sasitshalwe emhlabathini ongenampilo owawuqine njengokhonkolo. Emva konyaka isikhathi ngiphinda ukutshala ingadi, ngisuke sengingakwazi ukufaka iminwe kuyona leyo nhlabathi efanayo. Futhi emva kweminyaka emibili, umbala wenhlabathi kanye nesimo siyobe sesishintshile ngendlela emangalisayo. Umhlabathi bese umnyama unothile, ugcwele imvunde nezimbobo zomoya eziningi kanye nemigudu eyenziwe izilwanyana ebeziguqula indawo eyize ishintshele ekubeni indawo enezimpawu yesithembiso. U-Isaiah 51 verse 3, ngokuba uJehova uyakududuza iSiyoni, aziduduze zonke izindawo zalo ezichithekileyo, enze ihlane lalo libe njenge-Edeni, nogwadule lwabo libe njengensimu kaJehova. Injabulo nentokozo kuyafunyanwa khona, ukubonga nezwi lokuhlabelela. La ngaphandle kwensimu lapho indlela yomuntu ibiqhubeka khona, umhlabathi wahlala usesimeni sokumosheka, ukuguguleka, ungenampilo futhi ulingekho ithemba. uNkulunkulu uyinkosi eqondile futhi izwi lakhe lithi, uma singathembekile ngisho kulokho okuncane, khona lokho uyakusiphuca khona. uNkulunkulu uyakusohlulela yilowo nalowo kithi ngokwesilinganiso salokho asinike khona. Futhi uma singathembekanga ngakho, uyakunikezela komunye othembekile ngaphezu kwethu. Khuthazeka ukuba uhlole zonke izinhlaka zempilo yakho kanye nendlela otshala ngayo bese uqondanisa nemithetho kaNkulunkulu yokungamuzi. Khumbula, yonke into empilweni akukhona nje ukwenza inzuzo. Njengalokhu bebaningi abacebile abafele emahlazweni abo. Ngakho gcina kulingene phakathi kokwandisa nobuNkulunkulu. Marku 8 verse 36, ngokuba kuya kumsizani umuntu ukuzuza izwe lonke alahlekelwe ukuphila kwakhe na? Ugqozi lwethu ngokuphatha ngendlela enhle futhi kanjalo nenzuzo emile iyalandela uhambeni lethu olulungele ukuba sibizwe ngabantwana bakhe. Sidinga ukwenza yonke into esiyenzayo kube sengathi kukuyo inkosi, nazo zonke izithelo zikamoya oyingcwele. Zingubufakazi njengobufakazi benguquko yamandla kaNkulunkulu ezimpilweni zethu. Kuyamangalisa ukubona ukuthi kuba njani uma sibeka labokhe abathathu bokuphatha endaweni lapho sizoba nentokozo enkulu ecichimayo emsebenzini wezandla zethu. Angeke ube nentokozo uma ungenzi izinto ngesikhathi. Uma amazinga akho okusebenza ephansi, futhi uma ngabe umosha izinto obusiswe ngazo. Khumbula, uma uhlwanyela ngentokozo, uyakuvuna futhi ngentokozo. Futhi kanjalo uma utshala unyukubele ngenhliziyo engagculisekile kanye nekhonondayo, kanjalo uyakuvuna isivuno ngenhliziyo engagculisekile kanye nekhonondayo. uKorinte wesibili 9 verse 7, yilo nalowo onikela njengalokho ezikhethele khona enhliziyweni,
kungabi ngakudabuka nokucindezelwa ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikela ethokoza. Yonke indawo abalimi abasebenzise ukulima ngendlela kaNkulunkulu ngenhliziyo zabo eziphelele bathole ukuthuthuka okuvela kuNkulunkulu okuphuthumayo emasimini abo. Njengalokhu beqhubeka nokukhula futhi bethuthukisa ukuphatha kwabo ngokusezingeni eliphezulu minyaka yonke. Bahamba uhambo lokuhlengeka kwezwe. Umhlabathi uyaphiliswa, kwambulwa okuchichimayo kanye nezimpilo ziya ngokuguqulwa ekufanisweni naye.